uSthando sabisa ngokudalula amahlazo oloyo owayengumyeni wakhe. Ngiyakubingelela kule YouTube channel yakho ngempela uSthando bafethu Nzuza uthi ukhathele ukuthula mayelana nokuhlukumezeka kwakhe emshadweni. Right ke bafethu ongumlingisi uDurban Njeni uSthando Nzuza usukhathele ukufela ngaphakathi kubene eqaqanjelwa izinhlungu zeminyaka emibili ezenzeka isishadile. Le ntokazi edume isasebenza oKhozinya FM yenza uhlelo Talk 20 nelingisa indawo kaDokotela Zandile Mkhize kwiDurban Njeni ibhale ezinkundleni zokuxhumana ngokuhlukumezeka emendweni. Yize sehlukanisile ifindo lomshado nosomabhizinisi uMnumzane Philani Gama wegama Classic Funerals. uSthando Nzuza uthi ukhathele ukuthula mayelana nokuhlukumezeka kwakhe emshadweni. Ekhupha uthe sekuphela iminyaka emibili ethula ngoba ucabanga ukuthi ke amalungiselelo omshado okwehlukanisa umshado azohamba kahle kodwa manje usekhathele. Oh madoda bafethu umlingisi ke uqala ukwaziwa kakhulu esisakaza lapha kwiDurban Youth Radio kanti ke walunguza nakwivuma FM ezofika kuKhozi FM. Uqhube wathi ke uma esekulungela ukuvula isifuba sakhe ngalolu daba uyokhuluma okwamanje lokho wabhala ezinkundleni zokuxhumana kwanelwe. Ngonyaka ka2020 sonleze ngomgqibelo labhala ngezinsolo ezokuhlukumezeka kwalomlingisi emshadweni wakhe kanti namaphoyisa qinisekisa ukuthi wavula necala. uSthando wavulela umyeni wakhe icala lokushaya nokuhlukumeza. Waqinisekisa lokho wabesithi akathandi kodwa ukukhuluma ngakho. Bafethu uPaul wathi akukho ngikufihlayo noma ngisaba ukusho ikhona nje ukuthi angikakalungele ukukhuluma ngakho. Uphinde wathi ke umuntu akuhlukumeze ngokwenyama bese jika ezenza isisulu maduze nje ngizodalula amahlazo omuntu.